Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu ubhombela isitimela samampondo babamkhulu uNkulunkulu phakade. Amen. Ziyenzeka lapha epulazini likaGeorge Cowan. Ngazo lezi zibonakaliso zikaNkulunkulu eziziveza kuye phela uShembe. Njengoba esenikezwe umntwana ngaso isibonakaliso obehlezi phakathi kubhasikidi, oshayelwe emikhulu imithetho ukuthi uma esezelwe kumele ephathwe kanjani, kanye nayo inkinga yakhe enkulu yokuthi le ndaba uzoyiqala kanjani. Bayothini bona abafazi bakhe laba abanye uma bekhishwa inyumbazana? Izinsuku zakhe seziphelile zokusebenza, sekufanele ayophumula ekhaya. Njengokujwayelekile evame ukusebenzisa lezi nsuku kuhamba futhi eshumayeza phela abantu nakhona laphayana edolobheni. Wayeshumayeza ngisho nabo abelungu abanye bephenduke. Kodwa lesiya sihlahla lesi afunge ngaso ukuthi sizowa sisazimele nje. Bade bedlula abantu besho ukuthi awu ayikho lento ebishiwo yilo mfana kaMahadebe. Kodwa lesi esivuthayo bude buduze nomuzi wakubo sisavutha namanje. Kodwa amagatsha aso namaqabunga aso awapheli, silokhu sivutha nje. Sekuyisimanga sebeqala kusijwayela nakhona lapha endaweni. Wagcine emenileke unkosikazi wakhe wokugcina, lona phela okwakuthiwa nguMangwenya. Ngako kuyalelwa yizwi elalimtshele lokho, waseqhubeka wazidlela imihlathi. Enzela khona phela kungangeneki ukuthi uzobuzwa ukuthi kuyini lokhu ekade kwenza. Ngabe seziqhubekela nomsebenzi wakhe ukuhambisa ivangeli kuzo zonke izindawo ezazakhele intabazwe, engena emaplazini nasemadolobheni nasemgwaqeni uyatholakala ehamba ekhuluma izwi likaNkulunkulu. Kodwa azikho izimanga ezitheni azenzayo, ukuthi nje phela udume ngawo ukuthi mayekhulekele kuphuma amadimoni, kuphuma izifo. Ngaleso sikhathi abantu bakhona base bembiza ngaye umfundisi uShembe, umfana kaMahadebe onamandla omkhuleko. Wahamba isikhathi waye impela waba muhle umame lona onguMangwenya. Waze kwafika isikhathi lapho fanele athole khona umntwana, njengokusho kwalo izwi. Ngaleso sikhathi wayekhona uShembe etholakala lo mntwana ehlezi edla yona imihlathi yakhe elindile. Phela ngalesi sikhathi kwakusabelethelwa khona emakhaya. Phela leli lizwi lalikhulume ngawo u-1902 ukuthi kuzozalwa lo mntwana, njengoba sekuze kwaba u-1904 ngoJulayi 27 uzalwa lo mntwana. Kusezintathakusa kumakhaza kule ndawo yaseHarrismith. Njengoba uShembe edla imihlathi ucabanga yonke lento eshiwo yileli zwi ukuthi lo mntwana kumele ayobhabhadiswa. Ngaso lesi sikhathi ezelwe. Manje ubukela lamakhaza amakhulu kangaka emntwaneni omncane ozelwe, ukuthi nakanjani lo mntwana ngeke azaphile. Wathi ukulinda kancane ukuthi phela uthi kube nokukhanya. Wathi kungakhanya nje kancane, wathi gubhubhu washona khona endlini. Wafika wafuna lo mntwana waseyemthatha esehamba naye. Basala bonke bemangele endlini, ngoba phela umntwana omncane wayengathintwa indoda, futhi yayingangeni lapho kubelethelwa khona abantwana. Yayeyilinde kuze kufike isikhathi sokuthi ikwazi ukubona umntwana emva kwezinyanga noma eziyisithupha kuyima ihlangana nomntwana. Bonke basala bebambe ongezansi bemangele phela ukuthi umsaphi lo mntwana, ngoba manje asisamethembi kahle ngenxa yalezi zimanga ezimvelelayo. Wahamba naye washona emfuleni. Wathi uyafika emfuleni umfula uvalile ngeqhwa ngaphezulu, phela kusebusika. Wacakeka ukuthi uzokwenze njani, kodwa manje likhulumile izwi lizothi lisuka libe liphinde lenza elidume ngazo. Wacabanga icebo lokuthi akaliqhephule lelitshe eliyikho eselivale umfula. Wayewadonsa itshe eceleni komfula, waphihliza kuze kuzovela amanzi ngaphansi emfuleni. Yavuleka indawo, maqede wasemthatha lo mntwana wazomfaka kulamanzi.
Njengokusho kwezwi, njengoba lithena akamfake lo mntwana kuze kube kathathu. Waba semfaka okokuqala, wamfaka okwesibili, wazithulela nje umntwana. Washawa olukhulu uvalo ebona ukuthi ayi useshonile lo mntwana. Wabuye wamfaka okwesithathu. Wayima ekhala umntwana, wasebuyelwa yithemba lokuthi hawu kanti usaphila. Wamthatha wamgoqa wasehamba naye semuka phela ibheke ekhaya. Bathokoza ekhaya uma esefika nalo mntwana. Lowo mntwana akazange agule aphathwe ngisho nawumkhuhlane. Kodwa inhliziyo yakhe uShembe yayibuhlungu ngoba phela wayazi ukuthi njengoba sekuzelwe lo mntwana sekumele ahambe futhi. Njengokusho kwalo izwe kuthena angaphathi lutho, ahambe nazo izimpahla ayezigqokile. Wathi esalungiselela khona ukuhamba, esebuyele khona phela naseplazini lapha asebenzela khona, labuya futhi izwi lathi kuye ungabe sahamba ngoba lo mntwana ozelwe ozoba inkosi ezohlala esihlalweni akahambi yedwa, kukhona futhi omunye ozayo osuka khona ezulwini oyimbeleko yalo mntwana ozelwe. Lowo-ke uyomthola unkosikazi wakho wesibili, uMasigasa. Nangempela uShembe walilalela futhi lelo lizwi, wabe eseyamema umkakhe wesibili uMasigasa. Ilapho kwatholakala khona omunye futhi umntwana wayesuka khona ezulwini ngawo unyaka ka-1906 ngoSepthemba 25. Labo bantwana kwakungebona-ke abantwana bakhe uShembe, kodwa kwakungabantwana bakaNkulunkulu. Yibo phela laba ayefuna ukubaqokela onina okuyibona ababezogana uShembe, kodwa wabuye wadabuka uNkulunkulu ngenxa yokuthi wayesevele uShembe esezithathele amakhosikazi. Okusho ukuthi uNkulunkulu la makhosikazi wawageza amfanela ukuthi amzalele abantwana basezulwini. Phela inkinga ekhona emhlabeni ukuthi kukhona izibongo ezingahlambulukile nezinezono ezinkulu. Lapho makuzozalwa khona umuntu osuka ezulwini angeke akwazi ukuzalwa esibongweni esasidla abantu. Njengoba naye uNkulunkulu wayekhethe sona isibongo sakwaRhadebe ne-esakwaKhumalo, esasinganazo izono ezazijulile kakhulu njengezinye izibongo. Njengoba kuze kube namhlanje kuhlale kuthiwa niziphathe kahle, niziphathiswe kwezikhali zamantombi. Njengoba lalichazile nasekuqaleni eGumgedlela kumaphathi adlule lapho lalikhuluma khona ngoMashobane owafela isizwe sakwaZulu, kanye naye uMzilikazi owabamba elikhulu iqhaza ekusindiseni sona futhi isizwe sakwaZulu. Kwaze kwafika uMzazela naye owayesindisa abantu ababebulawa besolwa ngokuthi bayathakatha, ongokwabamkhulu wakhe uShembe. Njengoba sekuze kwafika kuye uShembe lona oqanjwe ngabazali bakhe igama lokuthi ungumudli wamafa, wabe seqanjwa nguNkulunkulu ukuthi unguShembe. Bonke laba bantu babantu bakwaKhumalo, amantungu akwaNhlanzi kwaDonsa. Enye phela yezindlu zakhona kwaKhumalo, njengoba kwaKhumalo kuphuma phela izibongo eziningi kuso lesi sizwe samantungu, esifana nazo isizwe noma isibongo sakwaNkosi uDlangamandla, kanye nazo izibongo ezifana nabo oNyawose, nezinye izindlu nezibongo eziningi zakhona kwaKhumalo. Yena-ke uShembe lona waqanjwa ngabazali bakhe igama lokuthi ungumudli wamafa. Wayezalwa nguye phela uMayekisa, kaNhliziyo, kaMzazela, kaSokhabuzela, kaNyathikazi. Iyo-ke indlu yabakwaNhlanzi kwaDonsa. Iyaguqa lapho eGumgedlela, mzukulu amafutha omkhulu 20 umnesuka phakade. Amen.